Mose khuphukela kimi entobeni uhlale khona. Now siyabonga bazalwane, ngicela simshaleni izandla. Bengicela ukubanda before ngishisa bazalwane, angivumele. Banda mama. Bengicela ukwenzani? Before ngiyenzani? Shisa. Now na into engishayayo sibuda mfethu ngendaba yentaba. Okay. La sifunde khona sithola 3 yabantu and 3 different reasons why abantu bakhuphukela entabeni. Okay. Number 1, sithola uMose ekhuphukela entabeni. Yes. Hayi ngoba ethanda. Okay. Kodwa ngenxa yokuthi ubizo uNkulunkulu wathi kuMose, Mose khuphuka uze kimi entabeni. Ngoba kuyingozi ukukhuphukela entabeni ungabizwanga. Okay. Kosubizwe. That is why Mose had the ability to stay for 40 days and 40 nights. Why? Akaziyelanga. Wabizwa. The reason mfundisi kunabantu abafasta for 40 days 40 nights sizwe ukuthi bashonile ingoba baziyela abazaba izwa. Uma uThixo akubiza athi khuphuka uze entabeni, unikeza namandla okuhlala entabeni. Okay. Number 2, uma kunguye akubizile ukuthi uze entabeni, akusinguwe odecide ukuthi uzohlala how long. Uyena odecide. Kodwa sibekile nabantu abakhuphukayo bese batshela uSimakade ukuthi isikhathi sesihambile. Ebasebe siyakhuphuka, siyahlala. Nongizoshumayela le. Okay. Naye lento yakho yokuthi uthandaza bese ubheka isikhathi sakho ukuthi no uJanuary ngeke it's a sign yokuthi uzibizele umthandazweni. Ngoba abakhuphukayo abasibheki nesikhathi udile ngo6 angena endaweni emkhuleko makavula amehlo sekuyi-1 ebusuku. Why? Ubiziwe. Awu mabunda mfowethu. Lemafuna ukuba excited. Okay. Kodwa lento Usuyashisa mabunda. seyashisa. Okusho ukuthi mvangeli sinenkinga nalesizukulwane sikiso. Cause siyenza into right. Kodwa ma intentions wayo are wrong. Nabazwa. Okay. Ngithi lesizukulwane sikiso siyenza into enjani right. Kodwa ma intentions wayo kanjani are wrong. Okusho ukuthi kunabantu abanikelayo kodwa the reason banikela bafuna ukubukwa. Mina you are doing the right thing with the wrong intention. Kunabantu mfundisi wami abayikhuphukayo intaba into right kodwa uyisaphi ufone entabeni. Njengoba uthatha iy'thombe uguqile uyenzela thina kodwa uyenzela yena. Bakuphi abantu abazokhumbula intaba baka-update iy'status kodwa behle ngamahla. Abagulayo baphiliswe singabonanga ukuthi usuke entabeni. Akuphi komathanathi yaphi ufone entabeni. Sikhumbula intaba wena ubizwa update iy'status entabeni. Okusho ukuthi mvangeli benza into right kodwa ma intentions wabo are wrong. Mabunda. Uma sikhuphuka entabeni, it's not about us. Okay. But it's about him. Yes. Na into engishayayo theni. Lithi iBhayibheli asifunde khona. uNkulunkulu
watshela uMose uthi Mose khuphuze entabeni. Wafika uMose entabeni akazange enza lutho for 6 days. Waqala ukukhuluma after 6 days. Kodwa nina uma ningafika ebukhoneni angakhulumi ndiyahamba. Siyahlala nani noma ngashoba ukukhona bakhe walele. Asihambe mfowethu. Ngoba bazalwane bami ngivumeleni ngithi intaba akusiya wonke umuntu. Ngoba njalo makhuphuka entabeni kunabantu abasalayo. Bese uhamba wedwa. Inkinga yethu sihamba nabantu abangafuna glasi yakho. Akumenywa emkhandazweni. Uyayiyo. Inkosi ine assignment ngawe. Mafethu sicela nisivuse kuma-mic. Ngisho umfundisi wami no-Abraham ngethambo zokhuphuka entabeni washiya iy'sebenzi phansi wasalali la sisayodumisa kunabantu kosemasale sisayodumisa siyabathanda ukubathanda kodwa basale ngoba bazalwane bami ngivumeleni ngishaya isitembu wotshomi bakho ukhule nabo womamezala bakho abomkhosi bakho kodwa ebukhoneni bakho kungamkhosi ebukhoneni bakho ufuna uyiphakaphaka sanabra manje lento kathixo senziwa ngathi phansi senziwa ngathi umshado kodwa hayi umfundisi wami ungivumele abafundi bebayi-12 kodwa ujesu wakhuphuka nga-3 wayiphinde mfanele abafundi bayi-12 kodwa ujesu ukhuphuka nga-3 asilabaningi kodwa sikhwalifayi sonke nayi into eshayayo nayo ne-3 yafika yalala ebutabeni. Mabona kunabantu abakhuphukayo bangenzi lento esiyenzayo balala entabeni. Ngoba kunomuntu mfaneni uthi siye entabeni naye kanti yena uzojaja amawiki naderesikoti yabe suka lapho sisifikile asifune anything sifuna yena. Angeke ngichaze indaba yentaba mashimane. Intaba iqhelelene nezindlu yodwa. Jesus. Entabeni akunamakhelwane. Entabeni akekho lokuhlebayo. Entabeni awekho amakoti. Yindlu abantu yindlu kunezindlu kunayo yonke kodwa entabeni ubona amatshe kuphela ubona iy'hlahla kuphela. Uyazi entabeni sisuke sisuke ebantwini sisuke esixukwini sithi Jehova sizokufuna ehlane asikho ebantwini. Ngoba si-generation intaba ayinawo amandla. Okay. Kodwa uThixo umthandaza entabeni onamandla. Ngoba bafowethu lokuthi sisukile kuThixo leyo nto it's a language ukuthi uhlukana nezwe lekona ngisekuwe ngizobambana nongabambana. Into eshange intaba mfanele intaba it's a place of exchange. Sisuka nezinto zethu sithole into zakhe entabeni ukuthi sisuka siyithina
angivumeleni ngithi uThixo akekho esicukwini, uThixo akekho lagcwele khona abantu, uThixo ulathumeke khona ukuthi ivoice yakhe izozwakala, uzwakale yena esize izinto zingazwakali. Ngicela uhlale emfihlakalweni, uyakhenikwa kunamaphathi asuswayo, kufaka amaphathi aright. I'm not enjoying this. I shall not swear, man. Let's smile. What is wrong? Yeah. What is wrong? And tell me, it's either Obisa or Kuluku or Obisa or Satan. In Mama lithi iBhayibheli lo Jesu naye wathathwa wakhuphuka wayisa entabeni. And nayo into engisayayo kulo mehluko phakathi abantu abayiswa uNkulunkulu entabeni nabantu abayiswa uSathane entabeni. Abantu abayiswa uSathane entabeni ababona uThixo kodwa babona izinto zomhlaba. Yingakho uzothandazela imoto entabeni, athandazela imoto. Athandazela izindlu entabeni. Uthathe 30 days uyofastela imoto, into abantu abangathola abayitholayo. No. Uma sesifika entabeni sifuna ukubona ubungcwele bakho, sifuna ukubona amandla akho, sifuna ukubona inkazimulo yakho. Asinandaba nezinto zomhlaba entabeni kaSimakade. Oh, nayo inkazimulo madoda, iyalamaso yatabahata, ayalamaso yatabamala. Abantu abakhuphuka ngenxa kaThixo sibezwa ngama-prayer request abo, nabantu abakhuphuka ngenxa kaSitha sizwa ngani? Wathi nami ukukhuphuka uye entabeni uthi Thixo ngicela ungcwelise, ngicela wenze inhliziyo yami ilangazelele wena. Solo kuwena wakhuphuka intaba, siyinto okhuphuka nayo ilisi abantu bose bafe ngenxa yokuthi bazonda wena. Unabazalwana abathakathayo the whole 3 days ugogo Sibanibani ulwana makafe. uJesu wathi abanye benu bayonithatha banise emajele ukuthi noma basipersecute asithandazi ukuthi bafe, sifika babona amandla akho khona la kule jele abasifakekile, abazonda abangafi, abanikela ubungcwele, babona inkazimulo yakho phezu kwempilo yami. Ayini ngithathe kakhulu lento yaseNigeria yo back to the sand. Entasekhaya ucabanga ukuthi kwenziwa yini uma ngabe usindwa unemithwalo? The moment uqeda ukuya ebukhoneni kaThixo uthandaza ukhale ukuze kuphume nezinto engankosana iphume kodwa ukhale. Uthi uma uqeda ukuthandaza uthi amen uzwa ngathi unento esisukile. Why? Because entabeni kaSomandla yilapho sithatha yonke imithwalo. Abantwana ababhema inyawo ungabi nabo bayisentabeni, abantwana abavukelayo ungabi nabo. Uthi uJehova unikeza umntwana nangemhlula manje ucela umthelile. Yabona lapha ekhaya kukunenye into engingayinothisa abazalwane bami, sikhule sibaningeke ekhaya. Yena sikhule nje sibaningi. Akekho umntwana okasula njengomntwana ocebayo. Ungamenza yonke lo ngathi uthula awumenzi lutho, kodwa kungasekudlela uma ugijima aye phambili athi lo ungenzi ukuthi anti uyabala bafowethu asimcebe
uyazi ubona esihlukumeza nje akwasibona esithulile asithulanga ngoba sithulile kunento esiyithembile yabona bazalwane akekho umuntu oyingozi njengomuntu oshaya naye umuntu oshaya naye akakhulumi kakhulu kodwa amagwala akhuluma kakhulu kodwa kunento ayithembile kanjalo-ke nomuntu onesibhalo umhlukumeza nje akazithembanga yena kunento ayithembile ebazalwane nathi sihamba nje asisodwa kunegama esiyithembile ayithembile ababalekakilo bayabapheka uma seshubile asiye kanganini kodwa siya kuye nayinto eshayayo. Do you know ukuthi mfundisi kunesinaro yenzeke eBhayibhelini? Lithi iBhayibheli uJesu wathi emile kwenzeka mfundisi wami ngokuthi bafuna ukumshaya before isikhathi ngoba kunezinto ezenzakayo kodwa zenzeke before isikhathi. Lithi iBhayibheli ngoba yazi iy'ngcondo zabo lithi wabalekela entabeni ukuthi uma sekubhedile before isikhathi balekela kuphi entabeni uyeke lento yakho yobalekela ebanthalini. Lithi iBhayibheli Mabunda engilifundayo bonke abamamkela ubanikeza amandla. Osho abantu abasifazikangicela ukudiklerana statement umuza kuJesu usempini awuzange ukuzoresta but umehluko nakunye ikhaya ngoba mfundisi nayo into esiyenzile singabazalwane silalele ikhali sathi siyahlupheka kanti silelele iphamu lokuthi nje ulale ngo-8 yovuka ngo-6 udla amapapa uya emsebenzini ulelele ikhaya kanti sesifuna uvuke nango-3 nango-2 ukuthi sikhula sisindisiwe silelele ikhaya sithakato sindisiwe silelele ikhaya. Now ngifuna ukupruvela usathane uyaphila buya mabona ungatshela Mabunda asondele kimi angabi kuphi mtshelele ngoba ngiyasondela makashumale umzalwane Polisa ngifuna ukupruvela usathane uyaphila uma ngakustory usitoro sithandayo ngoba ninazi ukuthi ngiyangibukela amandiya nina bazalwane amandiya akhuluma isiZulu ngoba ngiyabagama lamandiya nabo bayabasho umzalwane ebona ukuthi ukhathele mhlawumbe yabona isikhathi samandiya sikude akatheli ngisho ne-alarm omunye futhi uyayitela kodwa uma seyikhala avuke omunye azivukele ngoba isikhathi sawubani saboshala angiphethe mba aboraja usathane uyakunikeza amandla ey'ntweni ey'benefit inyama kodwa izinto ey'benefit umoya uyaqindezela wenza kodwa uma uzotela i-alarm yangowa noma ngathiwa futhi uyathandaza noma ikhala uyizwa kodwa emakhala ohlanayo uyayizwa kuyokusiza ngani ukususiswe lonke kodwa egcineni ulahlekelwe ukuphila okunaphakade afathi ithakathethina kanti amandla kithi yiso uJesu uthina amari mfana bafowethu anishayele imvana kaThixo izandla imvana ibaba yayilandelwa yixuku iphilisa abantu 10,000 mina khona iqiniso ngifundisa uma ngabe uthi ngiyabazana aba 10,000 maye ngahlala nje all-night ngibathandazela ngibawisa ngijathuliswe yilokho baphile kodwa Mabunda nansi into engichaza uJesu wabheka isicuku kodwa masesiningi kangakanani iBhayibheli wabaphusha wathi bahambe mase ngibona ukuthi wayabaphusha iBhayibheli wakhuphukela entabeni akathokoziswanga ukulizwa kamandla kodwa uthokoze umthombo la athola khona amandla wena uthola i-X5 awusathandazi wena uthola indlu awusathandazi
bazalwane inani nenkinga mina azinenkinga awutshela makhathi nenkinga yeproblem nenkinga yani ubona mvangeli abazalwane bamanje banethu ukugcwaliswa bese bayadelela sengishiye imoto mfundisi wami ayideleli igaraji ngoba iku-full tank awukubana bangizwayo ithi misikhona usho uma sewugcwalisiwe yaba ku-full tank kunento uzohamba ungayithuki igaraji ngoba uzolidinga kusasa ninkinga yenagcwaliswa niyahamba bese nithuka igaraji kunabafundisi abathandazelayo nithola izimoto nezindlu bese nithi bayadelela bayahlupheka kanti le garaji leyo uzolidinga wena besima mfundisi omfonelayo athandaze nawe uphinde uhlele futhi okusho ukuthi mvangeli inkinga yale bandla lamanje. Can I say something? Protocol kaThixo ayikashintshi kusaseyini nayi inkinga yabazalwane manje kule generation esiphila kiyo. Kunomuntu uThixo ambeke phambi kwakho udelela yena bese ucabanga ngathi uNkulunkulu uzomuzwa wena yourself. Sometimes uma sikhuphukela entabeni kubalulekile sometimes follow i-protocol. uHana wayenjalo eShilo kanti kunenceku kweminyaka hlala iminyango leyo ungena nje ethempelini kunendoda kaThixo eminyango ucabanga ukuthi yena uzoswela uNkulunkulu himself until the word came from the man of God. That is when the miracle happened. Inkinga yethu understand the authority that has been laid upon him. And now intention incebo ayizanga yathandaza yakhuluma kunezinto ozoyithandazela singenzeki yazidinga umuntu kathi ikonzeni akhulu ngoba basayibamba lithi iBhayibheli lami abakholwa kuNkulunkulu bayaqiniswa kodwa abakholwa kumprofethi kaNkulunkulu bayaphumelela. Osho uThixo uyakunikeza amandla obekezela esimeni abantu kaNkulunkulu akhulume bese uyaphuma esimeni izinto uThixo ibeke ey'mvelweni zakhe mawuthandaza uthola amandla okubekezela kule simo nobudala satulana kodwa uThixo wakupha amandla abantu kuzomprofethi ekhuluma. I'm sorry to say this, but don't understand. Le moto oyithandazela isempini. Le nto oyithandazela isempini. Ungamanga mfundisi. Uthika izinto uyibeke ebantwini. Njengoba uphakamela abantu wena uphakamela into zakho. Njengoba unyathela abantu unyathela into zakho. Ngibona ukubona ngathula ngiyithanda le ndawo. Ona uweza uzothepha. Ngoba baba lokho lapha. Abantu abaningi bazoyifakaza lento engisho. Abantu abaningi abathola imisebenzi bayithola ngenxa yama security asemnyama. Okay. Ayiphinde mfana. Ukuthi security namandla ukustopa ungayitholi into zakho. The moment uzihambula ku-security, i-security lokunikeza izinto ey'nkulu osho ukuthi sidelela abantu kanti sesidelela iy'nto zethu. Ngiyaprofetha ke mfundisi, uyabona le nceku noma ngathi inceku, uyabona lo mntwana kaThixo le ndoda ebuka ngathi yimbi emehlweni akho ayothandaza
ufuna ukuthi uzoyibona inhle kanti indoda yakho lena uvelelekile yena umanekile yena kodwa indoda yakho ngoba uThixo nimkhonzayo uvamisile ukuletha icontainer ongakuyithanda bayibona ngamehlo enyama kanti kunento ngaphakathi oyidingayo. Ake ngayibona lento mfundisi, indoda ifike emsebenzini iphethe isikhafuthini se-ice cream kanti i-content ihlukile, kunamasande inkosi ngaphakathi, kunezinto ey'dileleka ngaphandle kanti into ngaphakathi ihlukile, kuney'nceku ey'hamba ngenyawo kanti amazulu aphezu kwabo, kuney'nceku ey'hamba ngama-X5 kanti bathwele wena into enyama kanti ayilapho. Manje ngisho lento sisenkonzweni nasentabeni futhi siyacala makushima lento nasentabeni angikhulume lento sisentabeni ijulile ngifuna ijay uyidigest njengomntwana ungayiphangi ngiyaprofeta. Uyazi ukuthi sisi senokwenzeka une-grace yengcebo ne-grace yengcebo ne-grace yemali, udibane nabo Sibusiso nabo Sipho bakhethe kodwa into zakho zingahlangani, kodwa ungalela udibane nomuntu nje ongabukeki emehlweni akho kanti une-grace yoku-unlockisa le grace yemali ekhulu. Kodwa niyangizwa na no akanayo imali yena kodwa ungazisondele kuyo ukamabhizinisi izinto une-grace. Bisengicela mfundisi wami, angazi ngibani onebhaji ongamayini ukulukhumula, awumayini ngiyacela baba ngicela usondele nani iphutha labazalwane, ngicela usondele baba nebhaji lakho, ngicela usondele ngiyacela phela baba Bishop, ngicela uligcoke so ungagcoki kakhulu phela baba Bishop, ubeke nje. Yabona inkinga kaThixo. Can I say something? If uJesu was to come back today, abantu abaqala bayomjikisa abazalwane, bayomkhanda ngamatshe uJesu abazalwane. Baba uThixo akasebenzi ngendlela esifuna asebenze ngayo. No, okay, fine. Ngicela mina nani sivumelane in this point. Wena bongavuma umuntu obulale ubhuti wakho aphenduka abe umpostoli, ayekho. Kodwa naku uPaul lo bekabulala abazalwane waphenduka waba umpostoli. Now into enzakalayo uma mina uyangimangaza uNkulunkulu uthatha umuntu ongekho perfect umyise entabeni. Ake sibeke lento uthi nidelela abantu kanti nidelela into zabo. uThixo udibana noMose. uMose lona uMose usuke eGibhithe ngenxa yokuthi kunomuntu amenzeni ambulalile. Now abazalwane eGibhithe basale nesono sikaMose kanti akasekho lapho. Mose kunento adibane nayo ehlane yamguqula wangasabi umbulala. Kodwa umuntu ozokhipha abantwana baka-Israyeli iphutha lethu nasondela sisale nezinto zabantu kanti abasekho. Kulo sisi noma kahleba sisale nezono zakhe kanti abasekho. Kulo sisi wena wamgcina ekhuva kanti awudibane namazulu siyahlabelela manje.
wena Judas Iscariot usale nezono zakhe uthi ngiyambona ehlabelela nje uyafeba asekho lapho angisentabeni uma ningishaya ngamatshe ngishayeni sizofela emkhonweni kaThixo bazalwane kunabantu esiyomangala uma sibathola ezulwini. Do you know ukuthi the time uJesu asesiphambalweni there is a thief that was on the left hand side. Kunabantu abazisono zalo yamfo kanti abazi ukuthi in the last minute kunomthandazo owawuthandaza bathi Jesu ukhumbule nami mawufike eparadise abantu emhlabeni basale nezono zakhe kanti akasekho lapho. Lento yakho ukuthi uzenze ideputy kaJesu unezono zakho iyeke unabazalwane mfundisi wami abakho business yokugadana nabantu abajolayo udibane nomzalwane mfundisi udibane nomzalwane sixoxe uShumayela ngabo 9 uyahamba sithi mzalwane uyapi ufuna nabazalwane abajolayo. Yes, ngicela ukuyisho lento kunomehluko phakathi komuntu owenza isono ngenxa yokuthi uyasenza nomuntu onganayo opportunity ukwenza isono. Kahle wena mfethu yashumayela siyakuzwa siyakuzwa ukuthi abantu abajola uyafunana nabo mara masiyabheka inhliziyo yakho uyafisa ukufana nabo ukuthi awubukeki. Njengoba uyi-security guard uhamba ubagadile kanti inhliziyo yakho ilangazelela ukuyenza yona lento. Jesus. You look like a suspect. Oh, chief elder. Solo kabanye mali uyasikhomela esontweni yenza lokhu nalokho nawe waba nayo uzofana naye ukuthi awukabi nayo. Kunabantu abazenza ngcono ngabanye abantu abakabi nabanayo ichance. Ake sikunikeze ichance wena sibone ukuthi ngeke uyenze lento yenza ngabanye. Solokwathela imoto uhambela phezulu akasasilela waba nayo uzofana naye uzoba weso. uNkulunkulu akhombisa umuntu ostruggle ngesono esithize akafuni ukuthi umkabe kodwa ufuna ukuthi umthandazele. Yakapa ukuyisho lento bazalwane ukuyisho angazi bazalwane ngizasifonela kodwa ngizoyisho lento kunomehluko mfundisi wami phakathi kwebhaketi elibhobezekile ngasayisadini nalelo libhobezekile ngaphansi ngoba lelo ngasayisadini siyakhona ukulivimba amanzi angasachitheki kodwa lelo ngaphansi alivimbeki. Kunabazalwane bayingona abazalwane esibabhatayo kunabazalwane abenza lesinto kodwa babhatheki baphinde batheka abanye. Wena ujaji usise khulelwa ku-worship team kanti uyapreventa.
isono esibonakalayo kunesono esingabonakali. Into ebuhlungu ngebhakede mfundisi elivuza ngaphansi, amanzi asiwabona ukuthi aphelelaphi. No, inino yavutha uphansi, asazi kwenzakalani, kodwa lo elibhobeke sadini siyakhona ukuphesha ngomthandazo. Ebantwana benkosi, sinoThixo ongabonakali. Ubona izinto ezisemfihlane nabantu abangayiboni. Iso lakhe lisibhekile. Elithi izinto kaNkulunkulu ebusuku bekabayinsika yomlilo, emini abayinsika yefu, akusele akalala. Ubona izinto abantu abangayiboni. Shonento nayo abunda semoshakele ngoba sengayimosha. Uyabona why uThixo nga-expose kulento lokho udlisono wenza yonke into uyakubekezelela kusane grace kodwa bafethu kusane grace khona ukulinde nedepth uThixo nangu mina ngizakuwa nesono sami ngizakuwa nokushaya. Ngiyabathanda abafana Thixo ngizanabo kuwe ngoba ijiki inamandla phezu kwempahla engcolile. Bangona abazalwane abayivezayo kuThixo ukuthi Thixo wonakele. Kunabazalwane abaziboshayo abonakale bangcwele kanti inhliziyo zimbi. Bangona banejelasi kunabangcono abalithixo linje. Kunabantu abafayo phakathi kwadokta kanti inkinga yiwani abasambulanga kudokta. Udokta khona kumele kanjani udokotela. Umfundisi ngamuzwa uDavide esemfihlakalweni ethi Jehova goqa inhliziyo yami, lungisa umoya wami, ungenze Thixo inhliziyo yami bengcwele. Ebafowethu kunendoda engasibalela abantwana bethu esithatha nabasone kangakanani. Ngisomvangeli lendodana yolahleko yafika phambi kwababa yayiphonsela ngaphansi yathi amfanelekile ukuba umntwana wakho, wamfanelekile yekenani lento yokuba phezulu phambi kwasimakathi. Ithi iBhayibheli uma indodana lahleka ihambile iyodla imfuyo, iyodla yonke into ubaba inikeze yona. Ithi iBhayibheli elimtshaya amabomba ubaba wayelunguza ebheka ukuthi indodana yakhe iye ngakuphi. Bese namhlanje entabeni uJesu bekanje uyabuka bafowethu ubekhathe kushile ekhathayo uJesu uyalunguza. Wena mfethu ushumayela kodwa walimaza abazalwane usashumayela. Siyalunguza namhlanje ekhomo wena lawukhulu esontweni wakhulelwa usakhula buya ubaba uyalunguza. Phela masingakhuluma iqiniso wena wahlabeleka kufundisho wena wakhulela kuphila abantu abagulayo kanti usathana akayithandi lento. Mhlanje uJesu uthi buya mntwana buya ufika ibala. Nayi
Bheka phezulu, bheka lana ngesisu boy. Lana ngesisu bheka phezulu. Bheka phezulu dry. Awumsiseni. Oh my God. Nakusabula uthixo entabeni.